Amen. Cela uthatha nesithuba ngibingelela uBishop. Abasha bonke nawo umuntu okhona ebandleni. Amen. Izotholakala ngokuka Mark 16 ukuvuka kwaJesu. Elidlulile isabatha oMaria Magdalena noMaria unina kaJakobe noSalome bathenga amakha ukuba bamgcobe. Ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Bakhuluma bodwa bathi, "Ngubani akusiginqela lelitshe? Lisuke emnyango wethuna na?" Amen. Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe. Ngokuphala likhulu kakhulu. Kuthe bengena ethuneni babona insizwa ehleli ngasekunene yembethe ingubo ende emhlophe. Bethuka. Kepha yathi kubo, "Ningethuki. Nifuna uJesu Kristu waseNazaretha, obethelelwe esiphambanweni. Uvukile, kakho lapha. Bhekani nansi indawo lapha bembeke khona. Kodwa hambani nitshela abafundi bakhe kanye noPetro ukuthi uyanandulela ukuya eGalile. Niza kumbona lapho njengolokho eshilo kini." Bese bephuma bebaleka ethuneni ngokuba babefikelwe ngokuthuthumala nokumangala. Kabashongo lutho kumuntu ngokuba babesaba. Linjalo inkosi izwi lenkosi. Amen. Amen. Umfundisi lapha sasane sibongo onaye ophakathi kwethu abazalwane omama obaba abasha egameni lenkosi uJesu. Amen. Mesizwa la indaba babeyobheka ethuneni kaJesu. Amen. Omama nebefika kukhona indoda. Siyababuza ukuthi bazofunani. Bayasho ukuthi bebezobheka uJesu befisa nokumgcoba ngamafutha. Amen. Useyasho ukuthi akekho lapha. Amen. Ngokwabo behamba endleleni babekhathazekile. Amen. Ukuthi ubani ozosigingqela itshe. Ngiyacabanga ukuthi kwakuyitshe leli mengibuka ngengqondo yami elalikhulu okwangelula nje ukuthi ufike nje ususe bese lasuka lapho loma lapha. Kodwa ladinga amandla. Nabo babedinga ke lawo mandla ukuthi bagingqele nje. Kodwa ke uNkulunkulu kanti wayesebabekele ingilosi ngaphambili ezokwazi ukubasiza. Kwesinye isikhathi siba ney'nkinga ungasho lutho. Leyo nkinga izolihleli khona. Amen. Idinga uzokhulume ngayo noma ubikele umnikazi wayo ukuthi nginale nkinga le. Ngiyabuka bekhathazekile omama ukuthi kodwa ubani uzosigingqela. Bambe ikhuluma le ndaba endleleni
kanti uNkulunkulu uyabezwa. Amen. Nawe ke inkingeni yakho umthwalo wakho nawo angikwazi nowami awuwazi. Amen. Kodwa munye umuntu okumele simbikele ngalomthwalo ukuze ugingwe, ukuze uthole isixazululo, ukuze uthole ukusizakala. Ngiyafisa ukuthi namhlanje sisazi ukuthi kumele simbikele uJesu enkingeni esinazo emakhaya. Wahlala nayo wathula wangasho lutho, izolihleli khona inkinga yakho. Kodwa waqala wayibikela umnikazi weyinkinga izosuka. Amen. Maye, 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 Baba wethu esihlalweni babishap bingelele omangameli ngenhlalo zabo, bingelele omama umambishapikazi, bingelele abafundisi nabafundisikazi, bingelele bonke abantwana basendlini nabasha egameni likaJesu. Inkosi umsinibusise namhlanje sila ngokuba siyazi ukuthi inkosi yethu Jesu ibethelwe ngenxa yezono zethu. Manje sizindaba enkulu ukuthi bathi omama befikile bezomgcoba ngamafutha, bathola ukuthi indoda ilindile, babuza ukuthi ngabe usholisephi. Inkosi umsinibusise kwathiwa akekho uhambile, bazomthola. Inkosi umsinibusise namhlanje bathandekayo sizoginqa umthwalo yethu kule ndawo. uNkulunkulu emuhle, ingathi uNkulunkulu angaba nathi. Inkosi umsinibusise isuke kuleli yakhaya namhlanje ngoba kade ngagcina nokuze Phasikeni ngathi noma ngabe kumnyama kubomvu. Inkosi umsinibusise bathandekayo, zithe ingane noma zithi mama bazolokhu bekubuka ebusweni ngoba walimala, ngathi anginandaba ngoba ngishayanga muntu kodwa ngiphikelele khona. Inkosi umsinibusise bathandekayo, namhlanje ungathi kungaginqwa konke okukimi bathandekayo. Le mthwalo engishiye emuva engiyithweleyo ngicela iginqwe namhlanje. Inkosi umsinibusise bathandekayo, ngithi ngibuyela ekhaya namhlanje ngibe imvubelo endala nayo ngilahlile ngambe sengiphethenja. Inkosi umsinibusise. Amen. Fugile izorekhoda laba abaqhubekayo.
siwele. Amen. Ake siwele bazalwane siwadinge lamandla ukuze mengabe sibuyele emuva emakhaya uNkulunkulu akwazi ukuthi asiphe umusa wakhe. Amen. Jesu ngibongele nje bazalwane uNkulunkulu emhle amazwi amnandi kangaka alokho asukela ngaphansi kwesiphambano egameni lenkosi uJesu engizoyicelela khona nje kuJesu ngicela ukuthi kungaphinde emva ngisalithwele leli tshe kade siyoliginqa sengathi njengoba sesiligingqile nje sesingabhinqika ngisho enhlizweni ngisho emndenini yethu ngoba ngekho umama ongathwele njengoba sila wonke umama uthwele imithwalo yomuzi awunikwayo umuzi nomuzi unemithwalo yawo awukho umuzi ongenawo umthwalo sengathi uNkulunkulu angasisiza ke bomama nami ngiyibongele nje ngephasika edlule nganizoba khona ephasikeni uNkulunkulu wangipha isipho esikhulu esingangoba kwathi maku sengigqokile sengikhuphuka ngiye ethempelini lwafika ucingo ukuthi indodana yami sebeyidubulile bathandekayo ngangena emgonqweni uNkulunkulu kodwa wangisiza ngoba wangiqinisa ngicela ukuthi angiqinisele kunomndeni wami ngoba ngiyabona umndeni wami uyantenga ngaphakathi kokuhamba komntwana akukho ukuthula ngaphakathi kwenhliziyo sengathi uNkulunkulu angakugudlula nami ngiyacela uJesu Kristu inkosi yamakhosi ukuthi lesi sitsha esinzima sedlule bathandekayo ithuba selifishane kodwa ngiyabona ukuthi ngendlela izinto ebezinzima khona ubashukumelela size enkundleni selivulele izwi bathandekayo simbonga uNkulunkulu esihlengile saze safika izinto zinzima bekukhulu ngendlela emangalisayo ubona ukuthi sizophindeka emakhaya singasafikanga lapha uNkulunkulu emuhle sasifikilele kule ndawo
selivulwa izwi bathandekayo sekuthiwa bayahamba bayakobheka uJesu kodwa bafika intshe seligimbiwe ngoba babesaba babenokuthuthumela kepha baze bakhuluma bodwa basebebuzazi ukuthi awushonephi kodwa basebemfica omunye owabaphendulayo wathi hayi usevukile bathandekayo sesifisa ukuthi engathi ngabe ngesikhathi evuka yena kepha intshe seligingwa ebesegingwa imithwalo yethu ngoba phakathi kwamakhaya ethu sithwele bathandekayo kepha uNkulunkulu emuhle usethembisile wathi uma simtshela yena simbikela konke kuzolunga. Amen. Amen. Kinzi J.C.C.O.G kimi ina Kinzi J.C.C.O.G kimi uma wethu inkosi yabusimbusisa sengiyagijima kingicije inkosi kimi ngisho ngoba hlale ginga wonke amaphasika uyabuyela ekhaya ubuyela ongaxolela usasele lo mthwalo womuntu okhulekile wena uthwale umthwalo uthi awufuni ukumxolela uzofani uthwala umthwalo ungawufuni umthwalo ngeke umuntu enze into yakhe wena umxolele inkosi yabusimbusisa amen. Ngiyabonga abazalwane ngephasi yedlule ngangibuhlungu ngangihambile kwabasekhaya thula abazalwane ngangisemgomweni kodwa inhliziyo yami singamhlanje ngiyakugingqisha ephasike uNkulunkulu wangisiza wangipha amandla ukuthi ngiphumelele ngisukane endaweni zasimabenzani kuseni
ekuseni sesigoduka baba ubishophi omengameli abefundisi bonke abakhona amadoda onke akhona omama mambishophi nomama bangqongile omama bonke ngokwegaba zabo abantu abasha asifumane ilizwi lenkosi bazalwane elitholakala encwadini ngokaJohane isahluko esingesikhathi 20 sisuke evesini yesithathu siye siyoma evesini ka8 uJohane wesahluko sika20 sisuka evesini yesithathu ngizofunda bazalwane ebese nginikezela amasiniya ami akhahlele kuqala sengiyobona nase bekhahlelile ngicoshe la beshiye khona siyaqalisa ukufunda ngakho wayesephuma uPetro nomfundi beza ethuneni bagijima bobabili kanye kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetro wafika kuqala ethuneni elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona kepha akangenanga khona wafika noSimon Petro emlandela wangena ethuneni wabona izindwangu zelineni zikhona neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho ezindwangwini zelineni kepha lisongwe lilodwa kwenye indawo khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni wabona wakholwa sinjalo isifundo sethu amen igama lenkosi ekuseni ngibingelela ubaba bishop nomengameli ekuseni ngibingelela umangamelikazi lo bishopikazi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngibingelela abefundisi bami ngenkosi yethu Jesu Kristu ekuseni bazalwane sizwa izwi ayibongwe inkosi abafundi abamthandayo uJesu bayagijima baya ethuneni ukuba bayobona ukuba uvukile yini ekuseni bazalwane sifisa ukuba ayibongwe inkosi masihamba kanye nani nihambe nani nenjani nivukile emphefumulweni inkinga isegijimeni inkosi yomsama inkusisi ngoba ugijimile umfundi omunye ufika ethuneni ayabonga uNkulunkulu uyalunguza akangeni kodwa uPetro nxa esefika inkosi yomsama inkusisi kuthiwa yena uyangena khona umehluko la amen ayibongwe inkosi khumbulani bazalwane ukuba ayibongwe inkosi uPetro ma egijima haleluya kukhona amazwi awakhumbulayo ukuba inkosi enguJesu ngenye imini imtshelile yathi phezulu neseke haleluya yakulapha ibandla la kodwa insizwa ayibongwe inkosi egijime kuqala ifika iyama iyalunguza kodwa yona ayingeni ngaphakathi mase kufikile uJesu uPetro akabanga uNkulunkulu uyangena maqede nayo iyamlandela iqede iyangena ngizothi nawe ngena esoyini lokuhamba evangelini ngena ungaphelelwa ngamandla ma uJesu evukile makavuke enhlizweni yakho noma bekhona izinto ezididisayo ngoba uJesu ayibongwe inkosi ukwenzile waba ibandla lakhe ngizothi inkosi mayibusise amen yebo nkosi yami ngiyawuthanda yebo nkosi yami bingelelo baba wethu amen le pulpit yonke
ngibonga leli thuba laleli izwe silithole ekuseni izwi lokuvuka iyathi into engikhathazayo ihloko khathazwa yilukuluku lokuqiniseka ukuthi iqiniso yini ayibonga inkosi ingabe liyavuka ilukuluku makhona indaba ayizwayo ngevuka ngoba khona ukukhathazeka amadoda asivile isimemezelo sokuthi uvukile ingabanje abanyeko kuyazwakala yini umuntu uvuka lukhona ngoba indoda sikayo namhlanje yake yakayesa ukuthi ngizohamba kodwa usuku lwesithathu ngizawuvuka kodwa kwafazeka isathembiso ngalalo suku eziseni ngosuku lokuqala lweviki ayibakhosa kwenzeka indaba enkulu indoda iyobhekwa ethuleni kayitholakali kodwa khona isimemezelo sokuthi nimfulelane ophileyo wabafileyo ayibakhosi ayibonga itholakala ngekho nimfulelana ophilayo wabafileyo amadoda ayagijima ayolunguza indoda yokuqala iyalunguza ingabe ekukholweni lukhonela ukuzolunguzana noma uzongena ngoba kungenzeka ukuthi sikhona nje silunguzile kodwa indoda ifuna isebenzipheleleyo uma isifika kanti ishiwe endleleni kanti iza kahle ayifuni ukulahla izwazwileyo yokuvuka ayifuni ukushiya endleleni iza kahle ayilunguzi iyangena ifakwe yilukuluku lokuzwa kuthiwa umntandla imbonile futhi nami ngaze ngaqatha sabengikhomba ibonkosi uvukile ingabe kithi uvuka kuyaphila yini noma mhlawumbe siphethe ubulunguzi ophethe ubulunguzi ubonakala ngokujika endleleni uma ngabe kuvuka inkinga empilweni yakhe abaseyajika endleleni vele sinenkolo yokukholwa silungusile kanti enkolo libuyangena namhlanje nalo uvuka ngene kuvukeni kwenkosi maye ole maye sizothi nje uvukile manje angifuni ukuthi sihambe ey'nhliziyweni zethu kusekhona ukulala ngokuthi kade file sokumusha izandla sithi maye wemaye
Siyabonga Nkosi bazalwane. Nginalento engifuna ukuyisho ebese ngihlala lapha phansi. Sesigoduka abazalwane. Sesimbonile ebethelwa. Sifike esikhathini manje sokuthi kuthiwa uvukile. Uma ngabe kufika umyalezo wokuvuka kaJesu ufika ngesikhathi esibi. Abantu bonke bebe-confused, bebekhathazwa yinto ethi yena ubeshilo, kodwa siyabona ukuthi bamgadile. Asazi noma kushilo kuzoba yikho yini. Bayakhohlwa ukuthi lento eyenzekayo ilento vela beyishilo. Elithi iBhayibheli uma ngabathandaza uthi baba angisekho ezweni mina kodwa basezweni lona. Athi baba bagcine laba uphebona. Ngamanye amazwi bazalwane, akusiyena wonke umuntu ozogijima noma sebegijima bebaningi. Akusibo bonke abazoyazi imfihlakalo. Athi umbhalo encwadini yamaRoma 8:11 athi lowo moya owamvusayo uKristu ume khona kini, nani ningabavukileyo. Ngamanye amazwi kwakorresponda into kuPeter eyamenza ukuthi noma munye esaphelele phezu kwethuna kodwa hamba yobheka. Ngempela kunjalo yini? Ngempela kunjalo yini? Ngizwile kodwa ngifuna ukubona. Ngempela kunjalo yini? Shaba. Angixoxa lento bese ngihlala phansi. Isikhathi eside abantwana baka-Israyeli bahambe noMose bethi kodwa bafuna inkosi. Uma ngabe uMose lokuthi uvala amadlebe akafuna ukuzwa lento abayishoyo, kwafika isikhathi wedlula bathatha uJoshua balandela nabanye benza into efanayo, bavala amadlebe. Kwangathi bayazi ukuthi labantu abathi bafuna inkosi kuzofika isikhathi bayiphike inkosi isiphambi kwabo kuthiwa inkosi yamaJuda, bayiphike bona. Bahamba umzimba ungenalo ikhanda noma esafika uKristu kodwa umzimba wangavuma ukubaletha. Yona lento yenza ukuthi bangabe sesemncamezweni esebatholile abawumzimba wayibona wona ebese egebisa ikhanda eyafa. Ngoba ikhanda lomzimba wathi ungena khanda selufasile umsebenzi. Sesigoduka nansi inkinga. Wagijima umfundi wafike wabona indwangu ebeyimboza umzimba, kodwa akangaboni ukuthi khona imfihlo engale kwendwangu eyimboza umzimba. Lithi iBhayibheli wafika uphethe wedlula wangena wabona ukuthi amalineni agoqiwe abekiwe ahleli nawodwana, ebese lokho bemboza ikhanda kugoqiwe kwabekwa eceleni okuyisayini yokuthi la ikhanda likhona nani nizobuya khona. Wayengeke sayazi leyo mfihlo uma ngabe akagijimanga afuna ukwazi. Ngempela kuyikho yini? Ngempela kuyikho yini? Hamba endleleni uyibuza ukuthi ngempela kuyikho yini? Engabe Nkosi nami ungivukele yini? Bamba lokhu bese ngihlala phansi. Uma navuswa kanye noKristu funa ngaphezulu lapho yena khona. Nami umyalezo uJesu awushiya ngaleli nene ehlukanisiwe nendwangu emboza ikhanda. Mina ngizovuka kanye naye nizombona esusiwe la kuhleli khona bonke abanye ebese nifuna ukuya la khona. Bathi abanye mabehlabelela angithandi ukuhlala lapho kunenkani khona, noma abanye bangathanda ukuhlala kwelinye eligoqiwe, kodwa mina ngithanda ukuhlala lapho khona khona. Woza fakazi. Yehla. Moya.
bonke umongamelikazi abakhona ubishopikazi abefundisi omama ilusha egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Phakama ngento eyodwa bazalwane uma ngizwa ukuthi namhlanje uvuke uKristu kwabafileyo. Angibusisa inkosi. Ngibheka ukuthi le ndoda bazalwane ebikade inqamuleziwe kube nesiqinisekiso yokuthi ifile. Angibusisa inkosi. Ibe kube nesiqinisekiso sokuthi ilengile esiphambanweni yafa. Angibusisa inkosi. Kodwa namhlanje ivukile kwabafileyo. Uma ivuka kubafileyo sengithi mina bazalwane engazi ukuthi nasemndenini yethu uqobo lokhona bengavuka le ndoda iphilisa imndeni yethu. Angibusisa inkosi. Ngithi le ndoda evukile bese siyayikholwa ukuthi ivukile ngempela. Kunezinto ebeyifile ekhayeni lakho. Angibusisa inkosi. Kunezinto obukade uthi angeke isalunga. Angibusisa inkosi. Uma ivukile le ndoda befanele ukuthi sikholwe ukuthi ngempela inkosi nomsindisi. Angibusisa inkosi. Ngoba kungenzeka abazalwane sithi sisekhona la sithi siyakholwa ukuthi impela ivukile kodwa hayi khona uma ufika endaweni yasekhaya ubona ukuthi engathi kusafanele uthinte lapha nalapha ya. Hayi ngibusisa inkosi. Kodwa bengithi bazalwane asambeni semakhaya uthi lapho konakele khona uthi izinto seyifile uthi khona inkosi uJesu engiyinkosi nomsindisi. Angibusisa inkosi. Kukhona la ususwele ngisho nomsebenzi. Angibusisa inkosi. Kukhona la uthenjiswa khona ukuthi impela kuyaqashiswa uzukhiphe ngezimali kodwa uyanga kuNkulunkulu. Angibusisa inkosi. Awuyanga kule ndoda enguNkosi Jesu evukile namhlanje ephethe izinto zonke, ephethe insindiso, ephethe umnotha, ephethe isibusiso shona kuyona. Khona ukuthi yona izinto zakho izolunga. Angibusisa inkosi. Abanye bathi mabekhuluma bathi wozuzolanda izinto zakho kimina. Angibusisa inkosi. Uzoyithola konke. Letha konke kumina ngoba wena ngiphethe izinto zakho. Uwese uyakhohlwa ukuthi umuntu ophethe izinto zakho uJesu Kristu manje lapha bathi amen. Abathandazi mamle bishop abafundisi kazi bonke abathandazi ngicela ubingelele abadala bonke egameni lenkosi uJesu. Alibonke igama lenkosi. Bengazilindele mfowethu ohlelo ukuthi uzophinde ufaka ufuna ufakazi ubona isikhathi manje mase ufuna ufakazi ngibuka ngithi ngoba lithi iBhayibheli onendodana unofakazi. Ngithi mangibheke emuva bathi mangababeya besayithuneni babebuzana ukuthi itshe lizokenqwa ngani noma bazosebenzisana noma bazosebenzisa abantu ukuze bakengqitshe. Alibonke igama lenkosi.
iphutha lenzeka lapho ngoba thatha itshe balibeka phezu kwetshe. Ayibonke vele Nkosi. Niyakhumbula ukuthi abakhi bakenqaba. Benqotsha bakhi itshe. Ayibonke vele Nkosi. Bathatha umsebenzi. Mase bethi bayaqeda bathatha lelo tshe balibeka phezu kwetshe. Mhlawumbe babeka noma ngabe umuntu ngoba uqinile wangekavuka uJesu. Babeka into efana naye wavuka. Kodwa into yodwa esele masobuyela emakhaya leli tshe lingaginqiwe sohlangana ngoJulayi usaphethe leli dwala lingaginqiwe kuwena sithe masifika sisilinganisa kwenziwa abafundi bakhe safika sevusiwe makuwukuthi wena uzobuyela emuva engavusiwe kuwena aphelele. Christianity and Christians ayiphelelisiwe mawuKristu uJesu engavusiwe. Lento kuthiwa Christianity uma ngabe ungumKristu ungakholwa ukuthi uJesu Kristu wafa wangcwatshwa wase wavuka akuphelele ukukholwa kwakho. Ayibonke vele Nkosi. Usalunguzile nje awukangeni. Usahlele emnyango njengomakoti makusuka izinkinga athathe izikhoma zakhe njengezivakashi makuqala imuvi kusho siphumele ngaphandle usalunguzile awukangeni. Ngena. Siyabonga izinto ezenzekala hayi ziyamangalisa. Ayibonge igama likaJesu. Hayi siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyambonga siyakhula kancane kancane. Amen. Siyaxosha kubazali bethu mabekhuluma. Ayibonge igama likaJesu. Kancane khona la sikhula khona egameni likaJesu. Amen. Bazalwane sifike esigabeni sokugcina senkonzo, inkonzo yesibani. Amen. Inkonzo yesibani baba sizodedela kubaba uBishophi egameni likaJesu. Ngiyacela ukuthi ibandla lisukume egameni likaJesu. Amen. Number 43, Kilongo. Ikamale Nkosi. Amen.
Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Sithi Ebeneza uhambe nathi. Kwaze kwaba la. Phambi kosudumo siyabonga. Engathi inkosi yamakhosi ingavuka ezizweni zethu. Sibele emuva sishintshile. Kubonakale ukuthi uvukile. Sithi masifika emakhaya nombani abone ukuthi lo kade esephasikeni. Ube nathi inkosi yakwasiphambi sokudumo. Sesiphaka letha Nkosi izibani. Nasi Nkosi phambi kwethu. Sibani siwuphawu lokukhanya. Wena Nkosi yamakhosi ukukhanya. Sizocela ukukhanya uma siza phambi kwelathi sizokhanyisa. Sicela Nkosi kukhanye izinto zethu. Amathunzi athanda Nkosi ukusuthibeza endleleni. Sicela Nkosi uma siza phambi kwakho sizokhanyisa amakhandlela base uyakhanyisa Nkosi izindlela zethu. uJesu Kristu Nkosi yethu manje uzophakathi. Amen. Ngiyawubingelela umhlangano kaNkulunkulu ongcwele. Siyabonga bazalwane. Nakhuluma kamnandi. Sibonga inkonzo yomama. Sibonga inkonzo yamadoda. Hayi nayishaya manje ishaya izandla. Sibonga uNkulunkulu. Sibonga uNkulunkulu. Sesolayitha-ke amakhandlela ethu ngoba sibaningi sizolayitha. Uma sulayithile base uyacima uzothi uma sesiwalayithe uma sesidlulile sonke base siyawakhanyisa-ke sesizobusela inkonzo uNkulunkulu. Uma ubeka la uzofike ukhanyise base ubeka umnikelo wakho wokucela nawe ukuthi izinto zakho zikhanye. Amen. uNkulunkulu-ke uJesu Kristu okhanyisa izinto ezimpilweni zethu manje kuze phakade. Amen. Sobe sithula-ke ngaleskhathi sikhanyisa la siqeda khona sobe sesenza isibusiso nezivumelwano sethu. Amen. Amen. La Diana Simona indawo la.
Ikaya lami hamba nini batshele hey hallelujah hallelujah hey hamba nini hamba nini batshele asambeni bo hey nina hamba nini Amen bazalwane, sesifika esiphethweni senhlangano. Sesiyaqeda bazalwane, njengoba siletha amakhandlela ezashoti ikhandlela lakho liyakhanya sisayaphetha umhlangano. Amen. Siyabonga uNkulunkulu akamphephise nonke senibuyela emakhaya. Amen. Konke nikufisayo uNkulunkulu anandizele. Ngoba nize entabeni yokubonelela nokubekezela sonke nihamba ama-distance amade bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ngokubekezela kwenu. Kunencwadi eziphumile ezikhuluma ngenkonzo kaJulayi sinike abefundisi nizofike niyithole emabhrentshini nasefundeni zenu. Kodwa ikakhulu kuzona kunamadodana ami amakhosana ami esikhulekayo ukuthi angene emsebenzini kaNkulunkulu. uNkulunkulu siphucela abaholi kulesikhathi. Isebenzi izinto sana umsebenzi mningi.
indodana yami laphana ubaba uNdlovela waseqhulubini. Sondela Nkosi yami ngifuna bakubone bakhulekise umuntu abamaziyo. Ubaba uNdlovela lo seqhulubini. Ambani yokhuleka ke bazalwane. Usathane once umuntu wakhonjwa ukuthi angasagcotshwe naye uqhamuka nokwakhe ukuphikisana nalokho sikucabangayo. Amen. Ngicela sondele uZibani wasempangeni. Amadodana ami lawa enkosini. Niwakhulekise. Bathathu omunye ubabudlamini osengudwini akwazanga-ke ukuphumelela ukuza. Sizowabona enkonzweni kaJulayi bazobe begcotshwa uma inkosi ivuma. Amen. Uyane endaweni zenu-ke nikhuleke nani. Amen. Ngingayibuseli inkonzo. Isenkonzo zimelana ngicela ubaba uShaba abonge kafushane bazalwane. Nikade ningashisani. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane lonke nikhona. Sibonga kakhulu ukubekezela kwenu. Akuyonto encane ukuhlala izinsuku sezibentathu endaweni eyodwa. Sibonga ukubekezela kwenu. uNkulunkulu anibusise. Iphasika belingeke iphasika ngaphandle kwenu. Ngisho nabaholi abakhona belingeke babe abaholi ngaphandle kwenu. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise nje. Sisazohlukana uNkulunkulu ahambe kanye nani senibuyele emakhaya. Siyajabula kakhulu bazalwane. Siyanithanda kakhulu. Uthando lwenu elisithanda ngalo lusenza sizibone sengathi siphakeme kanti ingenxa yothando esilibona kini nabazalwane. Siyafisa lo thando uNkulunkulu nani anisingathe ngalo. Sibonga kakhulu baba wethu Bishop oyena umsunguli walenkonzo ukuze kube iyaphumelela uyena wade phansi phezulu ezama ukuthi akulunge bazalwane. Ufika nje ephasikeni akaqala ukufika la eshowe usefike kaningi ezobheka kokuqala nje ezobheka ukuthi le ndawo ukuthi wane ephasika ngempela ingaba yini nalo iphasika. Uma esephinde ezobheka ukuthi uyalunga yini ofanele kulunge mawuzohlangana nabantu abaningi kangaka. Inkosi nibusise. Ula nje usazi ngisho amafoni abantu bakule ndawo abasisizile ukuba inkonzo yethu ibe yimpumelelo. Ake sishaye izandla bazalwane. Amen. Ashaye ukhanyisa amakhandlela. Siyabonga baBishop. Amen. Siyabonga Nkosi yami nawe nje ukubekezela kwakho. Usizwisele umnandi obungaka esibuswile namhlanje. Sibonga abaholi bonke abaqhamuka kude nabaqhamuka eduzane. Siqhamuka indlela ehlukile bazalwane, abanye baqhamuka kude kakhulu nale ndawo, abanye baqhamuka eduzane. Sike sahamba nobaBishop siya kwezinye izindawo befanele siye kuzona. Samangala ukubona uthanda abantu basuka kude kangaka mabeya lapho kuyohlangana khona. Uqinisile uma kuthiwa lapho kunothando nendlela iba khona. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Sibonke bonke abasivakashele. Sibonga uthando abasithande ngalo nje ukuthi babe kanye nathi ephasikeni lethu. Bebengani ubekuphi la bengase bafisa ukuya khona kodwa bakhethe ukuzana kuthina. Amen. Ezinhlelweni zethu kuye kubhalwe ukuthi asithandane
bese kuthiwa kakhulukazi uthanda umuntu ongamazi. Ungakhethi labo okwazi kuphela noma bangabini, kodwa lo ongamazi ube wena omthanda kakhulu. Siphathane kahle. Ube kasho njalo-ke uba umpostoli inkonzo asishiyanayo ukuthi asiphathane kahle, kakhulukazi umuntu ongamazi. Siyakholwa ukuthi kwenzekile lokho. Sibonga kakhulu bazalwane. Mhlawumbe uba kwenzekanga ngabe abanye abasivashele sengabe sebeshaya bachitha, kodwa sibona sisenabo futhi yenzekile inkonzo baba umpostoli. Amen. Sibonga umshayi weinsimbi okade sishayela. Sibonge umama uMavilakazi okuyena umama wala ekhaya la sikhona, ophethe umzu omncanyana osuphindi koba mkhulu namhlanje. Siyabonga siyabonga. Akuzona zonke izalukwazi ezingamanga ledlule ngayo nezingafuna umhlangano omkhulu kangaka uthawuse. SiseThekwini uba ubishop bekabuze sizathi kodwa khona eshowe ubani okhona ngaphandle kwamavilakazi. Amen. Inkosi enibusise. Amen. Sibonile namhlanje uThayi umama Vilakazi akayedwa. Unethimba elikhulu elimenza ukuthi ahlale aphumule ngesikhathi abe asukuma gijima abe ahlala futhi aphumule ngoba bakhona abantu abanye nabo. Usibongele kubona bonke okade unako kusukela kulungiselelwa kuze kube umhlangano uyaphumelela. Siyabonga, sibongele nasemndenini wakho. Ngibonile kade bekhona abantwana bakho, amadodakazi akho kade ekhona. Siyabonga kakhulu nomalokazana kade ekhona. Sibonga nomkhwenyana ukuthi akasho ukuthi umkama kayindawo. Kodwa umdedelile zonke lezi insuku wazi wafezeka lenkonzo. Nisiphathe kahle bazalwane. Amen. Sibonga ubuholi bonke obukhona. Sibonga ubuholi bonke. Sibonga bonke abaphathi. Sibonga bonke abagcotshwa, uNkulunkulu abagcobile. Nabo abahlale babelezela abayenze lenkonzo ukuthi bekhona. Wayathi wakudlamini sophongolo athi kushona umkholi athi kucishe ilambu. Athi bandla lizosala ebumnyameni makushona umuholi. Ingakho nje ubaba wethu uBishop ehlala njalo enovalo makuhamba umuholi. Ngoba khona lolu uvalo lokuthi makushona umuholi kucishe ilambu, ekugcineni kuzoba mnyama. Siyabonga abaholi nonke, hayi abase J.C.C.O.G kuphela kodwa bonke abaholi abakhona. Amen. Bakhulu abaholi. Abayi noma yikuphi, abayi noma kanjani, abasondele noma ukubani. Kodwa nina elihlanganyele nathi sibonga ukuthi nisondele nizosikhombisa uthando. Amen. Bonga omengameli bonke. Sibonga isifunda sonke sakaZulu. Siyabonga Zululand. Siyabonga kakhulu. Nisikhombise omkhulu umnyakazo, nakhombisa ukubambisana, nakhombisa uthando olumangalisayo. Sengathi ningayibamba kanjalo unomphela wathi ubaba uPostoli isikhulu sevuli siyasevuthi sisodwa, sivutha amasihlangane lezinye, asihlanganele ukuze sikwazi isiphumelele. Sibonileke lokho ukuthi akaZulu sibabonile gijima abaholi namakhosikazi abo namadodana abo namadodakazi abo. Yingakho sibonga uphatheka kahle ngoba khona abantu ebebegijima behlupheka ngenxa yethu. Amen. Sibonga abaholi bonke abakhona. Sibonga kakhulu umfundisi wasekhaya ubaba Gumede. Amen. Akaphilile ngendlela emangalisayo, akaphilile ngalendlela kodwa uhlale kwaze kwaba manje sinaye. Sibonga ukuthi noma engaphilile akahlalanga ekhaya athi angiphilile, kodwa usukuma wayenkonzweni
kwangathi uthi umama afikaza ngathini noma ngekho wasukuma. Amen. Sibonga kakhulu usihlalo wesifunda umfowabo wakhe umfundisi wasekhaya ogijime kakhulu ngendlela emangalisayo, egijima ngezinyawo zakhe, egijima ngemali yakhe, egijima nangomqondo wakhe. Okuningi besibuzwa ngaye ukuthi sekuyaphela, okunye kusekhona, okunye kutholakalaphi, isitolo esithile sivalwa nini. Awu siyabonga phakathi kwayo. Ukugijima kwakho nje kuyibona usithathe kwasibeka la sikhona manje. Siyambonga usihlalo, ukhombise ukuba usihlalo ngempela, ukuthi cha phela manje usihlalo mangase ngenzi lutho zonke into zokuma, kodwa manginyakaza zonke into zonyakaza. Amen. Nkosi ngibusise nonke, nisibongele emabhrejini enisuka kuwona, nisibongele emakholweni wonke. Bahole nisibongele emakholweni wonke. Yazi ukuthi akulula uya emakholweni uyofuna amalungiselelo enkonzo mayizoba khona. Abanye basho nobi kanjani, abanye babuza ukuthi xa siyithatha phi imali ngoba uyasaba sisebenzi. Kodwa konke lokho nikubekezelelile, yabakhona imali, wabakhona umhlangano, ngoba impumelelo. Siyajabula kakhulu baholi, qhubekani nje nibekezele, iyona indlela le ekwanjwa ngayo. Amen. Namhla izolo sibonile ukuthi manje ukhulunywa abantu bayezwa benze leyo nto eyenzekayo. Sibone ngesikhathi esincanyana nje kunikelwa, sabona ukuthi manje ukhulunywa abantu bayezwa benze leyo nto abayitshelwayo. Amen. Bazalwane siyabonga ukusebenza kwenu. Izolo lesimangalisile uma kuthiwa indlu yangana igama lakhe isiyadliwa ngoba kade yakhiwa ayipheli. Kwangathi nina kwamhlola ngeke kwenzeke lokho. Hawu bazalwane, kuyahlupha ukuthi seniphethe izibane ngabe sisha izandla. Amen. Sibonga abazalwane. Sibonge abasha bethu bonke. Amen. Sibonga abasha bonke. Hawu Nkosi yami. Sibonga bonke abasha, izintombi nensizwa esinazo. Siyabonga abasha. Siyajabula ukuba nani, ukuba khona kwenu basha bethu, usikhombisa ukuthi likhona ibandla la kusasa esothi masifike ekugcineni bese li-take over. Amen. Awu Nkosi nibusise, inikhulise kakhulu, inihlaniphise, iniphe konke enikudingayo, kakhulukazi nibe nemali. Amen. Siyabonga kakhulu ukubona bonke abaphathi bohlelo kade besiphathele inkonzo. Baphathi bohlelo sibongile, nisiphathele kahle inkonzo yethu, nayifudumeza nayibeke ezingeni elikuyona. Sibonga abahlabeleli kade behlabelela, hayi la singafanga khona sifile ngenhliziyo. Nkosi nibusise. Siyabonga baba. Amen. Ulushaba uzosifundela isifundo sokuqala sokuvala isivumelwano. Esesibili sosifundela ubaba umama umongameli uSosana. Isifundo sokuqala ivangeli ngokuloba uJohane isahluko sika 13, siqale sifunde evesini ka 34 siye siyoma evesini ka 35. Ngifundela kanjena ke bazalwane. Ngilinika umyalo omusha ukuba nithandane njengalokhu ngimthandile nani nithandane. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Sinjalo isifundo sethu. Amen. Isifundo sethu sesibili sosithola kuMateyu 16 ivesi ka 18.
sigcine kweka-20 isivumo sikaPetro. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Khona wabayala abafundi ukuba bangatsheli muntu ukuthi nguye onguKristu. Yilo leli izwi lenkosi lesibili. Inkosi mayibusise manje kube phakathi. Amen. Number 275, just one verse. Ngipheka inhliziyo ehlanzekileyo. Ngiphe Baba inhliziyo Sesibuyele emakhaya. Sitshalo sinomhlaba. Sicela ukubuyela emakhaya nesibusiso sakho. Siyazibonga Nkosi zonke izinhlelo. Sikubonile Nkosi usiphumelelisa ubunathi kuyo yonke indlela sesiphamisa udumo kuwena. Phuma nathi ungasiphuma ngoJesu Kristu Nkosi yethu manje ukuze phakade. Amen. Second verse. Nesibusiso. Jehova makubusise akulondoloze. Jehova makhanyise ubuso bakho phezu kwakho abe nomsa kuwe. Jehova maphakamise ubuso bakhe phezu kwakho akuphe ukuthula. UJesu Kristu Nkosi yethu manje phakade. Amen. Third verse. Baba on the last page of the program. Abadali kahle ke abasithole simise izibane kahle kanje. Africa, Mayo Paraniso, Tondolayo, Sina
kancane. Phakamise wesibili. Asiphinde siphumule. Phakamise ekugcina. Sehlise emagameni amathathu elikayise elindodana yeboyingcwele manje kuzophakathi. Amen. Nambe nomusa bazalwane.